Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga manje Zulu. Umngwenyenkomo Msavukazi Mvuleni intokazi yazala uMamkhize. Namhlanje sokuhlela sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi namhlanje ayikhiphe ngaphandle. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngithanda ismile sakho muhle. Ngiyabonga. Ngicela ungitshela-ke imfihlo yakho vele nje. Hlala phezu kwayo ngitshela ukuthi yini le oyifihlile osukhathele futhi uyona njengoba ukhetha ukuthi uyikhiphe namhlanje. Oh, mina nginenkinga la. Mina ngumuntu ojola nabantu besifazane. Okay. Sele nje ngajola vele nomuntu wesilisa but engathi ngabona ukuthi no akusibona bami. Then because seke ngazama owesifazane nowesilisa ngabona umehluko. Okay, mina imfihlo enginayo umuntu wami engithandana naye. Like siqala nje ukuthandana ngangingayazi mina lento uthi uyakwazi na ukuthi kumele angithinte ngemumva angithi uyazi vele ukuthi thina sisebenzisa izandla yonke leyo nto. Oh yes. Kakumnandi nje kahle. Yeah, kasimthu. Kakumnandi nje kahle mesisebenzisa izandla like ngaphambili. Kwahamba isikhathi engitshela umuntu ukuthi ufuna senze ngemumva. Hayi okay nami like umuntu wami vele othi ngimzamise. Hayi senzeke ngemumva. Kokuqala ngeze ukuthi kubhlungu futhi nje kunzima kuyasho ukuthi nje angijwayele ukuthini. Kwenziwa ngani ngemuva ezandla? Ufaka isandla. The time nje siqala ngiyakhumbula wasebenzisa uvaselina because hayi kakunzima ngempela ngisho nje ukuthi hayi cha angeke ngikwazi. Hayibo angihlosile ukuhleba kithi. Hayi ngiyakutshela ke hayi kwaqhubeka ke nje kwahamba isikhathi. Ngiyezwa manje ukuthi yazi even ngiye toilet engazi ukuthi kudinga ukuthi mengaphiswa manje ngigijime ngiye manje toilet. Angisakwazi ukuthi nje ngiyibambe sengiba inkingeni even ngithiwa mhlambe ngisesikoleni even ngibhala iphepha thola ukuthi akumele ngiphume ephepheni sengimele kodwa ngigijime fast so sengizobe inkingeni so nje angisathandi ngempela cause ngiye ngisho leyo nto avela athi hayi ngeke iyona ithanda kakhulu yabo athi uthanda kakhulu ngemumva kunaphambili so nje ngithi ngoba ngize la ngicela nje ukuthi inkosi yami ukuthi mhlambe sikhulume naye mhlambe ngashintsha cause ngiyamthanda naye uyangithanda shem siyathandana but into eyinkinga nje ile yangemumva angisukuyi manje ngihleli nje kuneyinhlungu sengiphiliswa amaphilisi ukuthi mengineyinhlungu ngiphuza amaphilisi. Manje wenza njani ngesandla njengoba uthi awusakhona ukuzibamba shuthi ufaka isandla sonke? Eqala waqala wafaka esizodwa isandla. Hayi kwaya ngokuya I think mhlambe naye sengezwe ngazi noma isandla sakhe sesijwayele wafaka ezu3 izandla yabo manje sevela afuna ukufaka 4 yes imini okay yes wafaka 3 manje usefaka 4 ila esengibone khona ukuthi angeke ngeke ngisakwazi phela shuthi ngizogcina sengifaka amanabukeni mina sengumuntu wasesibhedlela. Ingakho ke nje ngifisa ukuthi nje hayi khulunywe naye. So yena ucele yena lento le hayi ukuthi into eze nawe right? Yeah. So when yini oyifilayo if ukuthi uzwisandla kaSimthu? Ngabe ngiqamba amanga cause nje mesenza lapha nje si busy. Okokuqala ngangithi hayi mhlambe vele ngisaqala kuzoba kuhlungu yabo mhlambe ngokujwayela njengaphambili musanda kuqala kuba kuhlungu bese uyajwayela. Hayi ngivele nje ngithula ubona ukuthi ngempela nje yena uya-enjoy ngemumva mina angifuni lutho ubuso bami nje buyinkinga kodwa mengiphenduka ngiyasmile phela cause yabo kodwa nje ayikho into engizwayo. Ingakho ngibona ukuthi inkinga mina senzoba nenkinga manje sengingakwazi ukuhlala sengakwazi ama break manje ayangiphelela mina ngenxa lento so nje ngikhathele. Manje umuntu wakho ukanjani uyakhona ukumbona ukuthi umlisa noma umuntu esifazane nje ongeke uzucabange nje ukuthi uthanda nabanye abantu besifazane? Ngiyakhona ukubona like umuntu esifazane nje yena kodwa ukhonayo ukubona ukuthi uthanda abesifazane. Okay. Senesikhathi singanani indawonye? Sehlalile cause nje saqala high school kahle sisafunda isikole I think unyaka wesi4 manje lo cause lento le uyiqale kunyaka wesi3 kuze kube manje noma ungakapheli wesi4 eyiqala leyo which is nama ngazi ngiyibuza ukuthi uyithathaphi ngiyibuza ukuthi uyithathaphi lento manje anishintshani? Hayi ashintshani ngemumva wena uhlezi uyintombazane nje? Yeah ngiyintombazane yena nje umfana nje. Oh okay yeah so iyona yonke lento le yena mumbhekile shuthi uyayenjoy uyayithanda ne? Uyayenjoy manje because ngike ngibona ukuthi even uthi uyabala hayi sesenza kakhulu le yangaphambili ayiyancipha kanti mina ngithanda yona ke le yangaphambili. Uyini nje uyithanda ngaphambili? Ukuthi uDJ
Hhayi angijabulisa, even umfana akaze nje angifikise lapha angifikisa khona. Serious? Ngiyakuchazela. Hayibo, mina ngiyazi lento le. Asho Kanti-ke uthi DJ alright. which is ngicabanga ukuthi mengibone omunye umuntu ofana naye ngithi sengicabanga ukuthi ngithi yena ngeke angenze emumva uzonginelisa nje ngaphambili kuphela. Ingakho ngiyabona ukuthi hayi engathi manje i-relationship yethu izogcina iphela because ngeke ngikwazi ukumela lento mina. Kanti mesikhuluma ngayo nje le ndaba uyayiziba nje yonke le nto athi hawu wena uyi-enjoy yini leyo nto because mina mengibuza bengivele ngithi ku-right which is cha. So wazama ukuthola usizo eklinikhi? Seke ngazama kaningi because khona la sengaphuma khona ngisho igazi ngemumva ngingasakwazi nokuhlala. Bathini eklinikhi? Eklinikhi nje angikachazelanga phela nami ngathi nginamathani lela ngemumva ama-piles ngathi ngama-piles banginika lezo zinto-ke nje no-cream ngigcoba Nkosi yami yabo nje akusahlangani ukuthi kuhlangane sekuhlezi nje kuvulekile ngine-stress ukuthi nje ngizogcine nje sengiyinkinga ngemumva. But yazi kufanele uvele ukhuluma iqiniso emaklinikhi because emaklinikhi angithi usuyofuna usizo so kufanele usho ukuthi hayibo akubona ama-piles kahle ngenzani kanje because kufanele bakusize kufanele ukhuluma iqiniso. Ngivele ngisabe ngoba nje khona nonesi nje abakhulumayo abanye bayakwazi ngisho usuyowenza into bazothi waya eklinikhi esekudeni nasekhaya. Angazi-ke kodwa ngikaze ngizame but mhlambe sengingazama ukuthi nje eklinikhi lapho ngathi uye ekudeni uphinde umbone umuntu futhi wangakini uphinde yabo nje mncane. Hayi mncane. Nalento leyo yokumemezana konesi besho iy'gulo zethu nayo iyona ekwenza ukuthi mhlambe usabe. Ya iyona. Ukhuluma. Hayibo uthi uyabuya ngolunye usuku usuyakhonjwa. Hayi sebexoxile. Ya hayi. Siyacela bandla bonesi musana ukukhuluma iy'ndaba zabantu nanokumemeza nje isifo somuntu ukuthi ophethwe yini sengasondela abafithi siyangicela musana ukuyenza leyo because sisabe nanokufika emaklinikhi socela usizo angisho njengoba nilapho niqashiwe and nenze umsebenzi wenu okufanele thina njengeguli singasabi ukuthi size kunina sizofuna usizo siyanicela bandla bakithi siyakhothama kunina so ufuna ukuthi masumfanele uthini kuyena njengoba uthi uhlezi ukhuluma naye kodwa nje ayicishe nje leyo ayisusa nje emqondweni ucabanga ukuthi unaka kanjani manje? Ngicathi mhlawumbe uzovuma cause ngizothini unamahloni akathandi like ukuthi izinto zakhe zanziwe abantu yabo so I think mengase-ke ngikhulume naye kungene like ngoba sengingene nani uzobona ukuthi hayi ngi-serious ngempela cause uwumuntu ongasheshi ukuyithatha serious into omuyisho so I think-ke ngoba sengizile la kwi-Black Life uzoyithatha serious. So mosu ubuya lana kade usuqeda ukukhulumisana naye mawubhekile uzokuthatha kanjani i-relationship izoba kuliphi izinga? Umuntu futhi odubayo angazi ukuthi uzowenza njani. Uzokuduba? Ya ngenzeka ngidube leso sikhathi kodwa uyangithanda mina uyangithanda ngiyazi ukuthi nje ngiyavela ngiyeke kanjalo ngenxa yalokhu. Wesingaki wesifazane othanda naye empilweni yakho? Wesingaki? Hayi wesibili. Lo munye kwakunjani akazaza kufuni? Hayi akazaza ngifuni ilapho engabona khona nje vele kuyena ukuthi hayi mina ngihamba nabantu besifazane. Ya. So impilo yakho nje yonke yonke usuzinikele nje kubantu besifazane? Hayi nginikelile cause sikhulume nangemshado nje ubona ukuthi nje ngempela So mawubona umuntu wesilisa nje ubona ini? Hayi mengibona umuntu wesilisa nje angazi ukuthi ngibonani but angiboni ukuthi nje ngiyamthanda ama-feelings yonke leyo nto hayi akusekho nje njalo akukho nje njalo Nkosi yami. Sawubona Ntani. Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila nami nasi isikhathi singakhona ukukhulumisana? Yebo singakhuluma. Alright, ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from iBlack Life TV. Yebo. Ukuhlelo la sithi khona sikhipha imfihlo. So ngihleli noperson wakho lana. Ucela ukukhulumisana nawe bengicela umlaleli. Okay. Unjani sithanda sami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami baby. I think usuzile ukuthi ngikephi. So bengisazokhuluma ngale ndaba bebeyakhumbula ngikutshela ukuthi angisathanda ukuthi ungifake iminwe la ngemuva cause senginembobo manje akusahlaleki na kahle ama break angisenawo
So bengicela bandla ukuthi uyiyeke. Ngiyacela ukuthi uyiyeke sengize ngazofuna usizo lesithathu because ngiyafisa ngempela ukuthi uyiyeke lento because ngiyabona ukuthi izogcina yona uthando lwethu. Manje ukhetha ukubiza abantu esingabazi yokhuluma nabo ngeindaba zethu. Kuhlulwa yini ukukhuluma nami ungihlalise nami phansi? Because uyangazi ukuthi ngumuntu ongathanda into zakho uzaziwe. Ngiyakwazi lokho ukuthi sengikhulume nawe isikhathi eside. Unyaka wethu wesifolo but alukho ushintsho lenzayo. Ngaphandle kwalokho imina wonakalayo ngemumva and wena ubi nalutho which is ngangikutshela ukuthi angiyithandi mina leyo nto. And uyazi na ukuthi angikwazi ukukhuluma nawe uhlezi ngoverpower. But ke that is why ngizile la ngizocela usizo. So ngitshela ukuthi futhi nakhona uzokwazi ukuthi ungilalele wenze into engicelayo. Manje ukhetha ukufaka abantu baku-TV kunokuthi ukhulume nami straight. Labo bantu baku-TV ibona othandana nabo noma imini. Uwena bebe ngithandana naye. Phela ubona vele ngibona ukuthi bazongisiza because ngibonile abantu abaningi bekwazi ukusizakala. Angazi ke mengihluleka la ukuthi shuthi uwena ongekho serious ngami. You-serious ngawe kodwa ngithanda ukuthi iy'ndaba zethu uy'fafazizwe lonke ibonwe wonke umuntu. Mina ngizothi mengiphuma ebantwini bangibuye kanjani manje njengoba usuthatha iy'ndaba zethu uy'faka ko-TV. Baby musu ukunaka abantu wena uveli la imini ozela ngoba ngiserious ngawe. Ukuba ngikho serious ngawe bengizokutshela ukuthi asiyeke because awungilaleli. That is why ngihambile ngafuna usizo. Ngiyacela sithanda sami uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Engikucelayo nje kuwena ukuthi siyeke leyo because le yangaphambili uyazi ukuthi iyona mina enganelisayo futhi ngakuthandela yona ngahlalela yona ukuthi wawunganelisa ngayo. Manje ke siyangixaka leso uyiqalile. Manje ingoba nginganalo ipipi ingakho uzwe kwabantu bamabonakude ngoba mina ngithi ngizabe ukwanelisa wena. Anginalo ipipi angithi uyakwazi lokho ngumuntu wesifazane ngifana nawe kodwa ngiyindoda kuwena. Kumele ukufile lokho ukuthi ngiyindoda yakho. No baby akukho njalo. Ngiyazi ukuthi uyindoda yami vele ngikuthatha njengomuntu wesilisa since abantu besilisa bengilukela kambi. Kodwa into engisho ukuthi ngijabulise phela ngaphambili baby kuphela ngemumva singayi. Ungathanda wena ukuthi ungabi nama break muye toilet muphisiwe kumele ugijime. Cha sena sami ngiyakuthanda ngiyacela Nkosi yami kodwa siyeke leyo. Yazi ngiphathisa ngestress kanjani anginaso stress empilweni ngaphandle kwalesi sakho. Ngicela sikhulume mase sibonana lento ngoba nginyusana nangomoya. Amaphapha amasephezulu manje. Ngiyacela kodwa baby uyicabangisiseke lento. Kube ukuthi ukuza kwami la kusikona ukuthi ngizela amahala. Ngiyakucela bandla. Okay ngiyakuzwa. Okay. So how do you feel? Usikhulumile naye? Ay angazi shame yabona angazi noma lo akangithathini serious. Kodwa nje akukho nje ayibo akangithathi serious le ngakho ngishilo ukuthi into uyithatha kade serious. Mhlawumbe uzocabanga manje because uzoyitshela ukuthi mhlawumbe khona igama ama information engishilo ngayo yonke leyo nto kodwa nje hayibo angazi noma kudinga ukuthi ngize ngihambe nani ngiye kuyena yini kodwa nje angimboni shame. Angazi ukuthi kwenzakalani ungitshela ngamapipi manje ngikhulume nginini mina ngamapipi ngoba mina ngikhulume ngokuthi akayeke indaba yokungifaka emumva. Hayi ngeke engazi ukuthi umuntu uzothi eceleni. Manje anisebenzisi i-toys. Asilisebenzisi ngoba ngitshela ukuthi hey benganelisa lo muntu ngaphambili. Ni right nje ngemino. Hayibo si right. Si right nje. So uthi abantu besilisa bakunokela kabuhlungu. Futhi Jesu asho. Uqonda ukuthini? Hayibo cha nje ukuthi lento ubona umuntu wesilisa nje ubona ubhuti wakho. Ya ngibona ubhuti wami kahle into esijwayele ukuyisho leyo nto athi because yena umuntu wesilisa ngimini yabo athi let's hope nje akekho umuntu wesilisa ozombona kuchaza angiziba kunukela kambi mama bese ngithi mina banginukela kambi yabo ingakho kade ngimtshela kanjalo. Hey futhi Jesu. So manje mawubhekile usizophatheka kanjani ngoba phela wena ushilo ukuthi uyenjoy lento yini? Angazi mina. And mina. manje sekufanele focus ngaphambili kuphela emumva. Yabona nje mhlambe ngizomlahlekela ngazi. Nokuthi nje imini ozoshaya amahloni sefika kuyena manje. Because uyabona nje ukuthi hayi umoya wakho uphezulu ngalento. Mina sengifisa ukwazi ukuthi wayifundaphi. Sekunjani kodwa ngemumva? Hayi mina nje kufanele senginenxeba nje la ngemumva. Angazi ukuthi Leopolda mhlambe Leopolda mhla wayeka. Ngaphandle ko cream. Hayi ngidla amaphilisi enhlungu nje menginenhlungu because nje ayipheli inyanga singabonananga kawu2 mhlambe noma ngathathu nje uyafika nje angilani ngisho ngasikhatsini ngiye kuyena hawo ngithi nje Nkosi yami ngoba ngikhulumile naye izolo uthi hayi lento angithandi mhlambe uzoshintsha ngijabulela ukuthi nami ngiyothola la engithanda khona yabo hayi ubhuta vele nje ayishintshe lento ngemumva hayi imudi yami vele iphele emva kalapho. And ngazi ukuthi phela manje lo budlelano useyabona
Usenza into ayithandayo. uyabona ingakho ngibona ngazi angazi noma kuzogcine kufike la ngathi mhlambe ungiphethe ngathi angikhulekile manje la cause angazi nginokumsabiso ongazi ukuthi nje vele umuntu wesilisa nje so nje nginalokho nje ukuthi angikwazi ukukhuleka ngisho yonke into. So imake ngicela ngiyaxolisa ukukubuza lokho mhlambe ngabe akubalekile ukuthi ngingakubuza mesenza lo mbukiso lo but ngifisa ukwazi ukuthi ubani kuthumela amalobola anjani kuyafana nowesilisa nowesifazane if nibheke emshadweni. Ayafana kodwa-ke ngoba phela mina wangifica sengivele ngonakele shuthi nje kuzoba ukuthi inkomo liyamama nokuthi mhlawumbe menixoxile nina asho ukuthi hayi okay babe ayikho inkinga ngizokhuluma nabazali bami ukuthi kube kanje kanje kodwa nje ayafana nje ngokwazi kwami iy'nkomo nje. Yes uzoletha imali-ke phela ehamba ngey'nyawo. Yebo. So abazali bakho ba-right ngalokho? Ba-right cause nje angazi since nje ngimncane benginakho lokho ngazi nje ukuthi abafana bengifunani kubona kodwa nje benginakho nje lokho. So ungathi kodwa wethu abasathulile kodwa bahlukumezekayo ngosimthuba angazi ukuthi bazothini ko-partner babo. Yo hayi mina ngithi nje khulumani bafethu ngoba hayi siyafa hayibo even thi ujoyina umuntu wesilisa kubuhlungu phela kubuhlungu nje iyekeni guys khulumani nje nabantu sengamele kuphela ubudlelwane ngeke ukwazi phela wena onakalayo la ngemumva ngithi yena wenza njani hayi ngeke ngithi nje asikhulumeni sikhulume nje nabo mekuthi kanjani sengamele akudinela kuyeke. Sabonga kakhulu usivakashela kuhlelo lethu. Okay ngiyabonga. Mbukela lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare ngiyandithanda kakhulu. Bye.